Bafowethu, kubalekile ukuthi into mayikhona nemigomo nemiqathango yayikhona, kodwa singakhohlwa ukuthi iqhamukaphi, yini umsebenzi wayo. So sifundile namhlanje ngenkosi yesabatha, ukuthi uJesu uyinkosi yesabatha. Isabatha ke linombango omningi, okunye kuqhamuka emigomweni ephuma emthethweni kaMose. Kodwa ke ngifuna ukukubuza noma ngifuna sizikhumbuze, liqhamukaphi isabatha? Qhamuka ekudalweni komhlaba, kuthi uNkulunkulu wathi esedale konke waphumula. Igama elithi sabatha igama lesiHebheru Shabbat, elisho the rest, ukuphumula. Kahle hle ngisho na-Exodus okuwona umthetho omkhulu emazwini ayishumi noma imithetho eyishumi, ithi khumbula ukwenza usuku lwesabatha ulihlukanisele ngokuba ngalo usimakade waphumula, nawe ke nenkomo yakho nantontontoni yakho niyaphumula. So the crux of isabatha ukuphumula. Now why uNkulunkulu ekhuluma ngokuphumula? Ngoba imizimba yethu iyakudinga ukuphumula, ingqondo zethu ziyakudinga ukuphumula and so forth. And masiphumulile sivame ukuthi imiqondo yethu ibisizindla ngezinto ezibalulekileyo, fundamental things. So nangu ukumbuzo, uyaphumula na? Uyaphumula na? Njalo ngeviki unaso isikhathi sokuphumula noma nje uyindizamshini? Khona into engisanda kufunda ngayo sangixakele kuthiwa intermittent fasting, ukuphumuza isisu. Siyasiphumuza isisu noma siganje ngomshini wakaSayikho noma umshini wasesezela omoba. Inkosi yesabatha inkosi yokuthi siphumule. Take time to rest. Ungalokhu akuhlawenyuka ungazi ukuthi uyapi ungaphumuli. Umzimba uzokhona noma usukushaya bese uthi amadimoni, kanti idimoni elikhulu wena elingawuphumuza umzimba. Abangaziyo ke bayazi ukuthi nami iyangishaya ngizishumayeza mina. Amen.